bakho hey ngimi eduze kwale ndawo le yayibona le ndawo le bheke phambili njengomuntu ephuma eButterworth hey lokhuza kunjani hey bakubona ekhaya ukuthi ulapho niyasebenza lapho iyothi yangena igenge seniyahamba niyolala siyabonga kakhulu ngwenye uyabona nje la nansi rank enkulu noma ngathi inanda rank seyinanda rank futhi la zikhona ezikalokhuza ophatha amanzi akho njengolokhuza zikhona akekho umuntu ongekho ngishilo ezikalokhuza lezi ama 600 million zikhona silama 600 hey welokhuza hey la ndibuye ivuke nje phela siyabonga kakhulu into ebalekile le eThekwini iTheku amaphoyisa aliqaphile kaqaphe ngesolokhozi lokho kwampela hayi ukhozi FM kodwa aqaphe nje ngesolokhozi okwamanje yonke into uyabona ukuthi imi ngomongo ngoba mawungena ngo-N3 uyabona ngasePavilion akhona amaphoyisa bengiwabona lapho ngo-N3 uma uphuma futhi akhona amaphoyisa ami ngezimoto lapha ko-N3 ngakoPavilion la ungena lokuphuma kuyakutshela ukuthi ke kugadwe ngalolu hlobo lokuthi ke umsebenzi wanamhlanje ube umsebenzi ophephile mawufika lapha emakethe endaweni yesigameko lapha eKing Dinuzulu nakhona amaphoyisa asekhona endaweni yesigameko khona ne-security personnel okutshela ngokusobala ukuthi umsebenzi wanamhlanje kuyabonakala ukuthi ke kuhlelwe ngalolu hlobo lokuthi ke akukho kuzophuma eceleni njengendlu yomxhaso yonke into izohamba ngendlela ebihlelwe ngayo kodwa sazohamba siyobheka insizwa ngoba siyabona nala nakhuya lokhuzu uyaphila lokhuzu siyaphila nenjani ngithi ngicela ningihlise emotweni ngeke nansi imoto yami lapha ngithi hayi ibhakede siyabonga kakhulu Nkosi uNkulunkulu akukhulise mfethu. Siyabonga kakhulu. Umsebenzi oyenzayo emphakathini Thixo gcine akukhulise, akukhulise. Siyabonga kakhulu. Kuleso 7. Siyabonga kakhulu. Siyabonga baba. Thank you so much. Thank you. Yeah. Hawu napho sa. Niyaphila eKapan Central. Hayi sibambile ngomthetho kaMose. Cha sengikunikezile ke manje sengizosuka la ade ngise-YMCA no zikhona e-YMCA kuhamba kahle kakhulu. Sengizosuka ke ngibuyele ngale endaweni yesigameko sibonga ukuthi kwenzekalani. I thank you.